uKhehla Duma oneminyaka engama42 waba isakhamuzi sakwaPata eMgungundlovu kusukela ekuzalweni kwakhe. Wakhuliswa ngabazali bakhe kulendlu yodaka nomfowabo. uDuma usesele yedwa emndenini wakhe. Uthi wayilele embhedeni wakhe ngenkathi udonga lucishe luwela phezulu kwakhe ngenxa yemvula enamandla mhla zingama30 kuzibandlela. Uthi uphahla lwabhidlika lonke. Bengihlala kule indlu le ngale. Ngaphuma ke ngenxa yokuthi isiwile. Ngabuyela kule ngala. Nawe ngiyayibona ukuthi nginike inkinga. Ngamaconsi yonke into nothaya la ukhesimene right. uDuma kanye nezakhamuzi ezingaphezulu kuwa500 zakwaPata kulindelwe ukuthi zihlomule ohlolweni lwakhe uhulumeni wesifundazwe oluzodla u15 million wamarandi lokulekelela abakhahlamezekile. Le mali izongena kuma projects ahlukene okubalwa ukulungiswa kwemizi ekhahlamezekile nokwakhiwa kabusha kwemizi ebhidlikile. Imindeni eminingi ezohlomula iphethwe abantu abahola impesheni nabantu besifazane abangasebenzi. Sinenkinga enkulu ngoba thina imvula sisimukelisele othayile sigobokele mina ngathi ngishayela ushayelwe imbazo ugenciwe ngihlala kamakhelwane ongangokuba ngize ngacelela ukuthi enene ngibuyele kagogo ngoba nginezingane zami eziwu4. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal uthi balandela umthetho kahulumeni oqoka osonkontileka abazokwenza lo msebenzi. Sesimqashile besim-introducer la simnikeza abantu ukuthi nangisonkontreko zo-remove u-asbestos ne-roof yonke ukuze kuqalwe phansi kulezo zindlu. Then nalaba abapheshukelwe uphahla sizobanikeza ngoba sabuka ukuthi abantu bakithi banezidingo ezihlukene. Ngcono sisebenzisa uhlelo lama-voucher kodwa oliqashiwe ongeke lama-voucher wasebenzise ngenye indlela. Umsebenzi wakhiwa kabusha kwezindlu kulindelwe ukuthi uqale kulamasonto ambalwa azayo. Bongani Gema, indaba ze-SABC eMgungundlovu.